Welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bakaMzitho, it's about uMpilo Mseleku, which is umntana kaMakhumalo Mseleku and ubaba uMseleku. So uMpilo Mseleku, we know that on the previous episode of Izingane Zesithembu, she was the one obuza ephathini ka not this one. I think the one before, angisang angazi ukuthi iphi. But I think it was episode 6, if not 5. UMpilo was the one bekabuza uVuyokazi ukuthi unjani, if ufuna ukuhleba, she'll always be there for her. Ephathini kaLwandle, guys, if uyakhumbula, uMpilo was the one bekanake uVuyokazi, but ke lot of people, we thought, hayi, u-team Vuyokazi, but ke uMpilo on Facebook and Instagram posted isithombe sakhe ame noTirelo, and a lot of fans, they were not happy, bathi ushaya ngapha ngangapha, yile skwiza lesi esithanda lo, siphinde sithande lo. Kahle kahle kusho ukuthi uMpilo akazazi ukuthi umephi and she must pick a side. Guys, mina as uMagatsheni, I don't like, angivumelani nalento abaningi, abantu abaningi abayishoyo. As much as uTirelo adelela, as much as uTirelo ane-attitude, but ekugcineni unomntana kaMseleku and uMpilo akana right ukuthi aphathe uTirelo kabi. UTirelo akamenzanga next. UTirelo udelela uVuyokazi, udelela uMpumelelo, and uMpumelelo, ibhola lisezandleni zakaMpumelelo. UMpumelelo kumele adecide ukuthi kumele ayenzeni ngoTirelo. If umuntu la asilethela umuntu one-attitude, kumele senzeni? Angeke uze uzonde umakoti wakini just because une-attitude towards your brother. Ubaba, ubhuti wakho uyayibona into wrong ne-right nje, mdala, abamdlisanga korobelo, and that means uTirelo i-power yokuthi adelele uVuyokazi uyithatha kuMpumelelo. So mina I don't think ukuthi uMpilo u-wrong ukuthi aphoste mhlambe uVuyokazi or acoce noTirelo or ame noTirelo. There's nothing wrong there because naye umakoti wakubo, noma ngaba ngaba ne-attitude engakanani, ekugcineni naye umakoti wakubo. And it's not like ukuthi akamnakekeli uVuyokazi, not like ukuthi akamkhulumisi uVuyokazi. Guys, expect ukuthi ayenzeni? Plus guys, but please guys, comment down below ukuthi wena uthini, and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.